Ufonela sengikhona sengifikile angidingi inkinga yakhe. Ngicasule. Sawubona Mnax. Ubangabinde to you. And then when you phone it, where am I going to 24 ngani? Uyiphethe nangesandla. Sengifikile masengikhona mos. Hawu. Hey, ugqoke kanje. Ngigqoke kanjani? Turn around. Yini kwenze njani? Into ephatha amathanga. Hayibo bese ngifubini nabangani bami. Kumele ngigqoke kanjani njengomakoti? Ngigqoke njengawe. Cha kahle kusisi. Utheyeni ngihambile. Thini igqokise ke manga lapho ngigqokise. Hayibo. Ngi-right mos manginjena. Cha, Awukho nabangani leyo nto. Kwamdlalosi. Iluwele leyo. Sikhwame Angulaka ukuthi ubani gqoka. Ngene bathroom ugqoke. Angifuni. Ngeke ngiyigqoke mina lento. Ngene bathroom ugqoke. Uyawazi ukuthi phela ifagqoka kanjani noma ufuna ukuthi Yes. Oh. Yeah. Gqoka kanje ke mawukoti. Amakoti kulona ibheki phela la kwamdlalosi umakoti. Iza la. Good girl. Khona manje ulate. Kwabele shoot ama-intro ulate. Ngiyaqoqa ukuthi Hayi. ngokomthetho Ngifayela manje ugqoke. leyo. Angithi uqoqela ivideo. Phela uceliwe wena. Hawu. Uzimisele nje yazi. Umdlalosi. Hambe uyongilandela amabhedi la. Thatha uluwela sami.